Okay, ngiyambingelela okhulumayo uHloniphile Mzizi eMthwalume enyangweni Ward 11. Igama lekhampani yami Ncaiya Traditional Culture. Lisuke ekutheni ngo-2019 safisa ukuthi sihlangane senze umsebenzi wezandla, sahlangana sabe igroup. Wafika umama waseBoshongweni wazosifundisa ukwenza ubuhlalu ukuthi kufanele sikwazi nathi ukuzilekelela, sikwazi ukubeka isinto etafuleni. Sasuka lapho sahambisa umsebenzi wethu kamasipala kwaZulu-Ithuba, sabizwa kwa-LED bathiwa size nomsebenzi wezandla sizoveza, sahambisa. Masifika khona sathola uxhaso laka-ATAR, basixhasa u-ATAR ngo-1.2 njalo ngenyanga for 6 months, iminyaka emibili ilandelana. So ngaba naloku uthando lokuqhubeka lokwenza lo msebenzi, ngaphinde ngahamba ngawu-train eThekwini enela kahle kunathi Zondi. Ngaqhuba ulwazi lami, ngakwazi ukwenza nangomshini oyiblangu asifundisa ngawo nathi, saqhuba kulwazi sabuya. Sathola ama-workshop, umasipala waseMzumbe wasipha ama-workshop, safundiswa ngokuqala ibhizinisi. Nganokuthi uma ufuna ukuqala ibhizinisi kufanele wenze ikhampani, urejiste ikhampani yakho, bese ubuye wenze i-business profile, i-business plan, bese uyongena kwi-database yakamasipala wangakini. So salandelela-ke saqhuba sakwenza saze safinyelela lana ukuba ngisaqhubeka-ke ngisenza-ke ngadicide ukusebenzela ekhaya. Ncaiya Traditional Culture ngangifisa ukuthi i-culture yethu ingashabalali. So njengoba thina samaZulu, ubuhlalu begqoka kakhulu amaZulu, kodwa manje buya buphela kubantu bakaZulu bengasabunaki. So ngifuna ukuvuselela imvelo yethu ukuthi ivuseleleke. Ngiphinde ngifundise i-generation to generation ukuba abantwana sithi masiguga thina bawubambe lo msebenzi bawuqhube njalo, i-culture yethu ingashabalali. Then sikwazi nokubeka isinto etafuleni, ne-youth siqashe ikwazi ukubeka isinto etafuleni. Ungakhali ngokuthi imisebenzi ayikho. So amathuba ayaba khona, uhulumeni uyaveza uxhaso, mhlawumpe lama-funding sithole impahla senze. Kodwa nje inhloso enkulu kwawukuthi nje i-culture yethu ingashabalali. Buhlukahlukene ubuhlalu njengalobu bukhulu bamabhunki kugqokwa omama nomakoti nemvunulo nje. Uthola ukuthi le-pinifa, isibamba, uyirace, ilenkehli yaphezulu ugqokwa umakoti. Bese kuthi amatshitshi wona agqoka ikete ezifishane, aphinde agqoke isibhamba, abese agqoka irace uhamba ngenhla kwamabele, bese kuba okwasekhanda. So kwamatshitshi-ke lokho. Bese kuthi abesilisa nabo abanye bafaka emakhanda amabhande nocu ezandleni bona, kuhlukene kanjalo. So khona okuncane khona okukhulu. Intombi igqoka u-white, ubumhlophe bentombi ngoba isayintombi, ishawa u-white wine imvunulo yayo. Bese kuthi oma wey'ngane bona sebegqoka noma amaphi ama-colours because abasezona iy'ntombi. So iy'ntombi maze emhlangeni nje zishawa u-white wazo, omhlophe zishaya izigqebhe zazo ngoba zisabukeka zona. Thina sekunaliyanto yokuthi sewumama usenengane sofanele agqoke azi ukuhlisa yena. Ngidayisela iy'ntombi ezisuke zemhlangeni, phinde sigqokise omakoti uma beyoshada umshado wesiZulu wesintu. Siphinde sibavunulise ngama-culture heritage. Abakhona ama-challenges ukuthi ubuhlalu abukho la e-Shepstone, bukhona but khona lo bamabhonki kuphela. So kuyaphoqa ukuthi sigibele sokuthenga eThekwini, then ubuye mhlawumpe uthole ukuthi amasenti awavumi kahle. Enye into ebuye ishayeke ugesi wethu uyahlupha la eMthwalume namanzi. Uthole ukuthi ngolunye usuku nje manje bade kubalela ngaka amanzi engasekho. Uthatha isikhathi eside yokho amanzi kude, uyabuya umsebenzi awusenzeki, usukhathele, mhlawumbe uthole usuku lonke awenza ngalutho. So kakhulukazi-ke futhi nempahla-ke iyasishaya-ke indaba yokuthenga eThekwini. So angathi singathola mhlawumpe umama ngasibuzi nje ngala iduzane. Uma ngaze ngithole uxhaso nje lwemali mhlawumpe ngikwazi ukuyokuthenga ngibuyise. Okanye mhlawumpe uxhaso lwayo i-material kuphela, ifike ngikwazi ukuyidayisa, ngikwazi ukubeka isinto etafuleni.
ngoba siyafisa nokuqasha abanye sibaphe isinkwa. So masingase uxhaso lwethu luthi ukhuphuka sikwazi ukuqasha abantu ngoba umuntu mevolontiya, okay uyavolontiya kodwa bese ungazi uzomnikani ngoba phela nawe uphumela isinkwa. So umnike nento encane kodwa ngelinye ilanga mhlampe liyokhuphuka mhlampe ngekufana. Ama-contact details ami 078 96 49955 iya-WhatsApp leyo. Enye ithi 082 73 48514. Yes, ngitholakala eMthwalume enyangweni ka-Ward 11 ne-6 Mzizi.